Ngishaya inyoni lapha eNtwathi, sengushayela iphotho, ngashaya ngisagqobha ngesilingi nojolwane, ngithi mina no, ngeke ngithinta umafisha ndoda, usebenzile. Leli gama le nto ade uyikhuluma nje yemvunulo, hey, uyabona, ngithi mina hayi, anginalutho, kodwa ngithi mina ndoda, ngoba nginesilingi semakhaya, ngithi buye sizoshaya inyoni. Uyaqala ukuhlanyela entweni ebaluleke kangaka, ube imvunulo yakithi uyikhulumele. Usho kanje? Hayi, mina into engisho nje ukuthi abayeke imvunulo, anginankinga, sinankinga nento abayenzayo, ngoba bengithi ngizoshayela ujala ingcebo abafunela indawo lapha amagudlu ulwandle lapha ePort elongane ngijona ngimshayele bebe ne-country yabo. Hayi impela singasemfene, cha bo, ngisashayela umafisha hambe emakethe, ngizophathisa umthondo wemfene uhlangabeza inyoni, ngiphethe isihlilingi sakho, ngizophatha nesihlilingi sakho siyoshaya inyoni. Hayi. Qedwe konke, sebekwenze konke. Genesis 14 verse 4 and 8. Kwathi sebekwenze konke phansi komthunzi welanga, sebelalanile bodwa, sebelale nonina, sebelale nezingane zabo, sebelale bahlobonga, benza yonke into, belala egcekeni. UNkulunkulu walwa, kodwa waba nethemba lokuthi ngelinye ilanga yolunga. Kodwa kuthe mhlazana kulala indoda nenye indoda, kulala wesifazane nomunye wesifazane, ilapha khona iSodoma neGomora. Genesis 4 verse 8. Abaphi lona? Owaphi lo mfana lo? Owaphi? Ubani? Lo bafana imvunulo. Umbuza kimi inja. Amaxhosa edelela akathi. Siyabonga. Awusiyabonga bafowethu. Kodwa bafowethu lekelelani itabani fuseke indaba itabani. Hey, seyivunula kanje itabani. Imsunu yezinja. Hawu itabani, itabani seyivunula, seyivunula. Awuphile mfowethu. Macingwane. Hayi, kugadwe inhlamba nje. Macingwane phela uzosisa nawe Macingwane. Ngeke, ngeke. Awahlaba Macingwane. Hawu Macingwane mfethu. Awubathi ithuni. Ikhulu. Awubathi Uthi ngiyeyisa mina, ngangashela uma wakhe. Phela umuntu oweyisayo kwaZulu. Umuntu oweyisa kunomehluko phakathi kokweyisa. Mina ngikhuluma iqiniso, mina ngideleli. Macingwane phela uzosifika Macingwane mfethu. Iqiniso liyinhlamba kwaZulu. Macingwane. Kodwa wafika mfethu Macingwane uyagada usiphethe gadi, usiphethe gadi manje. Wenzani izinto lezi nifake ibheshu ngapha? Amasimba. Eyi. Cishe ngayibulala. Usayibulala Macingwane. Cishe ngayibulala, ngaze ngithushele. Ngithi lento ayenzeke singasekho emhlabeni. Hayi ikhona. Ishembe ngeke. Amasimba itabala baba. Uyathutha. Imbonile ethwele amabhokisi. Sikhwama ngibonile. Ubongiseni baba. Inkosi yakhe. Hey, kwani uqasa kanje? Futhi sibagqishe noma kwenye iprovince ngapha. Behamba. Basuke la, sasuke la. Abaphi lona? Owaphi lo mfana lo? Owaphi? Ubani? Lo bafana imvunulo. Umbuza kimi inja. Amaxhosa edelela akathi athi ke hey, indekwethu egawela kwaZulu, makoti wethu, hands off makoti wethu. Hey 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 hey, cisha ngaphahlaza ifoni odongweni. Ngaphala. Macingwane basiyabanga. Kimon. Awuyelo goal la Macingwane. Dakiwe. Awele phela ungelo goal. Sahlula kawena nje, uqothukile nje. Uhlula kawena. Mina mina ngendoda phela mina. Hey, ngisitabani mina. Imigodoyi le yetabane njengoba ilunywa nje, lunywa umhlume. Iyalunywa, ilunywa umhlume, iyalunywa. Uyalunywa, ulunywa umhlume, uyalunywa. Itabani ziyalunywa, zilunywa umhlume, ziyalunywa. Ziyalunywa. Ziyalunywa, zilunywa umhlume, ziyalunywa. Le mgodoyi yezitabani iyalunywa, ilunywa umhlume, imsunu yezinja iyalunywa. Iyalunywa, ilunywa umhlume, iyalunywa. Injola nje uyabona ngitshela iqiniso ke mina lonke neqiniso lonke ngeke nilunge bafana bakithi ngeke nilunge yabona logcina ngawo uhulumeni lona enimxhaphazayo naye futhi ohambe evumela wonke amalungelo asangene asangene uhulumeni evumela amalungelo asangene ukuthi aninike amalungelo awuhafu atsuka lapha anikeze ilungelo lokuthi nina nisemthethweni emveni kwalokho akayenzi nhlobo into eyiqiniso lokuthi anakhela uhlulwa kunakhela amabhoshi aninawo amabhoshi weyitaba into yokuqala into eyodwa nje lonto le la kimi ngelunge kumsuna izinto ngelunge nhlobo la kimi ngelunge nani niyazi futhi deep down ngungizwe mina umlando wamchunu imigodoyi le yetabane njengoba ilunywa nje lunywa umhlume iyalunywa ilunywa umhlume iyalunywa Uyalunywa, ulunywa umhlume, uyalunywa. izitabani ziyalunywa zilunywa umhlume ziyalunywa Ziyalunywa, zilunywa umhlume, ziyalunywa. Le mgodoyi yezitabani iyalunywa ilunywa umhlume imsunu yezinja iyalunywa. Iyalunywa, ilunywa umhlume, iyalunywa. Injola nje uyabona ngitshela iqiniso ke mina lonke neqiniso lonke ngeke nilunge bafana bakithi ngeke nilunge yabona logcina ngawo uhulumeni lona enimxhaphazayo naye futhi ohambe evumela wonke amalungelo asangene asangene uhulumeni evumela amalungelo asangene ukuthi aninike amalungelo awuhafu atsuka lapha anikeze ilungelo lokuthi nina nisemthethweni emveni kwalokho akayenzi nhlobo into eyiqiniso lokuthi anakhela uhlulwa kunakhela amabhoshi aninawo amabhoshi weyitaba into yokuqala into eyodwa nje lonto le la kimi ngelunge kumsuna izinto ngelunge nhlobo la kimi ngelunge nani niyazi futhi deep down ngungizwe mina umlando wamchunu ngiyothi hlangana Zulu ngithi phelela Zulu ngithi phelela Bhinca siyifikele qathatha kulowo mcimbi loyo sixoxelana naleduze uchitheke ishebo angithi into yenu yonke vele inehaba phakathi uma ngabe othi uyintombazane ufuna ukuba yintombazane adlule amantombazane othi umfana ufuna ukuba umfana adlule abafana yonke le nto leyo yenu-ke zitabane ndini mgodoyi msuni ezinja kusukela manje mina ngithi kini isitabane nje esisoke sithathe isinqumo sokuthi sivunule ngemvunulo sihambe siyoqabana nendoda sishade lowo mcimbi siyobe sikuwo oyobukhona ngiyeziqiniseko sokuthi ngiyothi hlangana Zulu ngithi phelela Zulu ngithi phelela Bhinca siyifikele qathatha kulowo mcimbi loyo sixoxelana naleduze sithi ukukhulumana nani phansi uchitheke ishebo ngoba senisijwayela kabi manje sekufike ekugcineni bese nibekezelele benilungele nigqokela ama-skinny jean nizenzele nto ngenzele nigqokela ama-miniskirt nani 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 we don't have a problem with that ngoba uhulumeni wathi asalamukela salimukela iningi eniyinkinga senigamenxe nigamenxe nenebe nithinta umsamo wethu manje nithinta inkolo yethu manje nithinta umphefumulo wethu manje imvunulo yikho konke ngisho iy'lwane ezivunulwa ngazo zahlonzwa ngobukhulu ubuyoninco nobusikompilo ziyiyo yonke into kuthina iyona kuphela ifagugu kwaZulu esisele nalo ngikhuluma lapha ngikhulumela uZulu ngikhulumela amabhinca.